Nayibandla lendoda, nayibandla lendoda sike siyibone ukuthi yakheke naye ngathi iyona, ngathi iyona bandla. Hhayi phela yilona angithi sagcine ngayo irama nelokhu kufuneka ubisi futhi ubisi hhayi uyabona ukuthi ubisi olungekho kule ndoda. Koda-ke nje siyayincenga bandla, hhayi izoke iphume mhlaka-8 namhlanje it's Wednesday 8 October. Yabona-ke nje le ndoda izoke ilontunje bandla. Ngicathi mayibheka iweda lana ngathi kuyashisa Friday. Hhayi izoke iphume le ndoda ilontunje izame ukuthi iyolontunja iyodayisa edrobheni. Engathuki lo yena lelami lona-ke ngilinika amabhakede lo ofana nami adayise edrobheni. Mina ngiluke ngibheka lana phela ukuthi bangalontunji ngoba babuye bakhulume nendaba yokumthumba. Yabona ya ngimgadile nje kanjalo. So-ke balontunje. Friday izobe idayisa leli wele lami leli namabhakede. Lizobe lidayisa kumabhakede. Lona vele phela liyagunda isikhathi esiningi yathi uyabona. Okay-ke mhlaka-8 namhlanje, mhlaka-8 lizolontunja-ke. Izophuma Friday le ndoda lwesihlanu. Ngathi liyashisa iweda 32 lesihlanu. UMgqibelo bavele bangathengi, ngoMgqibelo futhi kuyashisa. Kodwa uma bethenge kahle izobuyela futhi ithole naleyo mali yangoMgqibelo. Ufuna iyithole imali yoMgqibelo. Kuzoba futhi Monday and Tuesday kuyashisa futhi. Yabona nje izoke iphushe lezi nsuku ilontunje le ndoda. Izoke nje incenge ngawo futhi amagwinya yiloku ibeka imali ukuze ithenge ezinye izinto ey'ningi. Izoyibeka nje kahle imali. Ngeke ikuthenge ukudla kulokhu kodwa ifuna ukuthenga zinto kudala ngoba ziningi iy'nsuku kushisa zona. Somluku lwesibili ozayo kuyashisa. So-ke izoke iphume Friday le ndoda. Inike leli wele layo amabhakede lidayise edrobheni lamajusi. Ya, okay-ke madoda. Mhlaka-8 namhlanje bandla khumbula igcine mhlaka-6 endlini encane. Iyile-ke futhi bandla namhlanje. Iyile namhlanje njengoba kumhlaka-8 igcine mhlaka-6. Iyile okwesithathu-ke namhlanje kulo October. Iyile okwesithathu. Soke sibone October iyophela kangaki. Mhlaka-8 bandla. Izophuma Friday. Izobona Saturday bavele bangathengi. Bavele bangathengi. Uthole ukuthi banamanye nje amagunyana. Uthole ukuthi laba abalontunjayo abay'phefumulayo emgaqweni. Khona into abavele bayikhulume kuleli wele lami yabona ukuthi ngibona sebebuka lona. Laba abaphefumulayo bayavela nabanye lapha ko-TikTok. Ngibone sebelibuka ngingazi ukuthini. Abantu kade ngani iy'ndaba zabo. Yabona jike nje ngingathengwa. Yabo labantu abanokuphefoma bebekilona bephefoma lapha emgaqweni. Bavele bangathengi-ke nje uma kuyi-Saturday. Kodwa la bengathenga khona ineshow le ndoda kungafanele uma ku-Saturday iyenzansi ngoba kuyashisa le ko-East Street. Hhayi bathenga-ke ba-Saturday kwi-street. Phakathi nensuku abathengi bathenga Saturday. Ya Saturday vele iyelo ukuze ihlanganise le mali le ndoda. Kodwa izobona Friday ukuthi bathenga kanjani. Bese-ke lontunja. Kodwa ibazame futhi nangoMgqibelo iqale kubona ibone ukuthi bathenga kanjani. Bese uma kuwukuthi abathengi kushawa o-12 abathengi vele iyenzansi ngoba kuyashisa nangoMgqibelo. Kodwa Friday nje showcase funa iphume le ndoda. Khona izothenga nezinto ifuna ukuthenga nelona izinto ezoy'tshala ithenge iy'thombo nommbila. Sizoqala itshala khumbula ukuthi le ndoda iqedile ukusebenza la egcekeni layo. Okay-ke mhlaka-8 namhlanje 8 October 2025 soke sibone bandla ukuthi lo live-ke angeke uyilontunje. Live iyawalontunja ifuna namadatha. Ingenile nemali yayo le ndoda ku-PayPal. Kodwa-ke isafuna ukuthi nje ilungise manje ukuthi ikhokhe lapha ku-Uber. Iqale ibheke ukuthi uhamba malini ngoba 156 ofuna uyikhokha. Kungathiwa khokhe la 156 before making another order. Before making next order, pay that money. Funa ngikhokhe leya mali. Ukuthi ngeke ngibheke ukuthi lama-dollar njengoba yilona kuzosala mangaki. Ya ngoba i-mobile recharge airtime ngingena same time. Yabo ngisiza lapho kwe-PayPal. Uma ngithi mobile recharge hhayi ngena same time airtime. Kodwa phela vele iqala ngolo £4 airtime engiyithengayo. Ngolona ngizoke ngibone ukuthi izosala nemali yayo i-airtime. Ukuthi ngeke ngilontunje. Ngicathi mhlawumbe izovela live ngawo u-Friday. Ngicabanga ukuthi ifuna ivuke ekuseni indoda. Iye nako-Liberty yena kade yagcina e-Liberty Mall. Ya mhlawumbe izothi kuba live isase-Liberty.
ngoba khona vele la ifuna ukungena khona, yabo yayazi le ndoda amasiko Liberty vele isuke ifuna ukungena iy'ndawo. Okay, baphile-ke abantu seku-5 minutes, kuphile abantu sobonana ngawo Friday, izokuyima nje ukuthi ayikabi live kulezi nsuku, ayikabi live kulezi nsuku. Iyakhululeka nayo le ndoda, hhayi abamhlophe bayayithanda futhi, hhayi ngiyajabula, bayayithanda abamhlophe mayi-live, abayilontontshi, abayibandlululi, ingena nje kahle. Hhayi-ke sibonge kulapho kuleyo radio station. Okay, good man. Okay, sobonana ngawo Friday ngizoba live Liberty Mall Friday mhlaka 10. Okay, bye bye.